introduction. Makhosi amakhulu, inhlonhle enkulu, nina ingonyama zezulu, ngiyakhuleka kunina nabantu basemandulo, zonke inhlobo zezangoma, ngiyakhuleka kunina. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngokuthi uyibona kanjani ukuthi ihlobo luni lesiphiwo onaso wena. Ukuyibona ukuthi ilona luphi uhlobo lesiphiwo onaso, either umthandazi noma uyisangoma noma uyinyanga noma umuntu wamanzi kuphela okanye uzosebenzisa iwasho kuphela. Lokho uyibona ngeuniform abanginikeza yona ebusuku ulele, okanye amanye ama-uniform noma amanye amabhayi noma eminye imfaniswano noma imvunulo ekusuke kufanele uyigqoke. Mhlawumbe iyafika uhlele emini ubone ukuthi ishazi emehlweni, kwesinye isikhathi kube ngazuthi ubona into eyifilimu iyadlala. Iyona ndlela ozazi ngayo leyo ukuthi isona siphi isiphiwo esingenile. Yindaba kuthiwa uzazi ngempahla lezo osuke uboniswa ngazo ukuthi isona siphi isiphiwo sakho na. Ingoba amabhayi wonke ahlukene, wonke anomsebenzi wawo, ney'ndawo abafika kuwena bekhuluma bekuzona. Bese mhlawumbe kufika umkhulu wakho uyakhuluma nawe noma ugogo wakho, noma mhlawumbe mawunendlozi yamanono, indlozi yabantwana, mhlawumbe ubona abantwana, kodwa kuya ngokuthi ubabone behlele endaweni enjani. Mehlala entabeni noma enjani noma esemanzini noma enjani, uyakhona futhi ukuyibona ukuthi oh kahle kahle mina labantu abakhuluma nami shuthi basuka laphayana, shuthi nami nginaso leso siphiwo leso ngokuhlukahlukana kwakhona. Futhi enye indlela okwazi ukuyibona ngayo indlela oconnecta ngayo nesimo sezulu.